Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the young at heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. And this is cutting sugar saying it Bamba, sing your val, exen. Bamba sing your val, Napam Gubukalu Sugula Kunamslanje, Bamba, sing your val. Vumelon Kulumena Namslanje, extending a vessel, Lord, and Jack Pelebus, your Pumium 7 Zini, Pumia School and extending, no, got Daniel chapter 3, verse 27. Izikhulu nababusi neinduna nabomkhandlu wenkosi babuthana babona lawo madoda ukuthi umlilo awubanga namandla emzimbeni yawo kahamukanga nolwele ngisho lulodwa emakhanda awo engaguqukulanga ngisho amayembe awo lingasondelanga kuwo ngisho nephunga lomlilo. Amadoda omkhandlu awabona lamadoda ukuthi umlilo awubanga namandla emzimbeni yawo wangahamuka ngisho nonwele olulodwa emakhanda awo wangaguquka ngisho namayembe awo kuthiwa la ngasondela ngisho nokusondela nephunga lomlilo kuwo. Lamadoda amathathu uShadrach noMeshach noAbednego lethi iBhayibheli bayithola besenkingeni yokuthi bazophoswa esithandweni somlilo. Bathi mabefaka phakathi amadoda ayizobafaka esithandweni somlilo kwaba yiwo ashayo afa. Kodwa lamadoda ayefaka phakathi esithandweni somlilo angena emlilweni angasha futhi angafa. Bathi masebewakhipha babona ukuthi amayembe abo awazange ashe nonwele olulodwa lawo alizange liushe. Bathi ngisho nephunga lomlilo alizange lenamathele kubo. Ufuna ukuthi ke namhlanje kuseni ungalinge wenze iphutha lokuthi unuke njengesimo odlula kusona. Lamadoda kwathi fakiwe esithandweni somlilo kodwa awaphumanga phakathi esithandweni somlilo, aphuma nephunga lomlilo, aphuma enuka ukusha. Yithi usudlulile esimeni bengabona abantu ukuthi usudlule esimeni sinjani. Ungakuvumeli ukubukeka njengesimo odlule kusona. Ungakuvumeli ukubukeka njengezolo lakho. Ungavumeli ukubukeka njengeinkinga ezigile izolo azithi zikushayile izolo uthi kodwa ngifuna ukunuka njengephunga lesimo sami. Bethi begilile abantu uthi kodwa ngifuna ukubukeka njengobhlungu bami. Uthi ushayekile ungakuvumeli ukubukeka njengenhlungu odlule kuyona izolo. Lamadoda athi noma sesingenile esithandweni somlilo kodwa sifuna ukuthi singaphandle komlilo sibe sinuka iphunga lasemlilweni. Ngiyazi ushayekile, ngiyazi izimo zigilile, ngiyazi ukuthi abantu bakushayile. Kodwa ungakuvumeli ukubukeka njengesimo odlule kusona, ungakuvumeli ukubukeka njengepain odlule kuyo. Yithi usungenile enhlungwini usudlulile impini, uqhubeka ume uthi uNkulunkulu uyaphila noma kunje. Uphume ukhulume sengathi akaze kwenzeke lutho ngoba the more ukhala ngezolo lakho nangobhlungu bakho ingalesikhathi isitha sijabula ngaso. Sithi yabona ke manje focus yakhe isishintshile sibheke kwizolo lakhe nasebhlungwini bakhe. Yithi ushayekile uphume esimeni sakho umemeza uNkulunkulu, ungafocus esimeni sakho nasebhlungwini bakho kodwa ufocus uNkulunkulu. Engani oPaul benosila bathi bophigazi beshayiwe abazange bekhulume ngamanxeba, abazange bekhulume ngegazi abopha lona, bangakhuluma nangeje labavalelwe kulo. Kodwa lithi iBhayibheli phakathi nobusuku badumisa uNkulunkulu bathi sizukufocus ake kuyipain yethu. Wena uthi ushayekile kancane isonto lokho sesiyozwa ngezolo lakho nangobuhlungu odlula kubona inyanga yonke sobe sizwa nje usitshela ukuthi ushayeke kangakanani. Yithi mawusushayekile ungaphakamisa isimo sakho ukudlula uNkulunkulu wakho. Phakamisa uNkulunkulu esimeni sakho, phakamisa amandla kaNkulunkulu. Uthi noma ngikhona la kodwa uNkulunkulu engimkhonza unamandla. Uthi noma ngikhona esithandweni somlilo kodwa kuyohlale kwazeka ukuthi khona wesifazana wake wadlula ezintweni ezinje wangalahla ithawula, wangalahla ithemba wama. Ungakuvumeli ukunuka njengesimo odlula kusona. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning.